Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-26 May. Hhayi-ke guys, uqhubekile umshado uzethu-ke umane waqhubeka nawo ngisho sazi ukuthi umankonyane uke wafaka i-drug lapha edrinkini yakhe. Abantu-ke bakohlongwane bahambile baletha umakoti le kokubheka, bama ngaphandle kwesango basho ukuthi sikhulekile ekhaya sizonilethela nangumakoti wenu. Hhayi-ke abantu bakokubheka basho ukuthi hhayi-ke thina bokhathide siyanivumela ukuba ningene, ngisho nezinja siyibuphile ukuthi ningaphazamiseki, ngenani namukelekile ekhaya. Bangena-ke guys, bangena impela kwaba khona komembeso, futhi la khona-ke uSifiso kuyena-ke manje ombeswa ngozethu. Hhayi kundlalwe ngisho umbhede impela wena ubungabona uSifiso engena ngaphansi kwengubo bembhaxa-ke ngey'nswazi, nozethu-ke ngapha umosha izinyawo. Hhayi umankonyana guys ubekade ehlelile ekhoneni ebuka yonke into eyenzakalayo. uSifiso uke wahlaba u-2 osheshayo-ke sekusinwa, waze wayiginqa phansi ubhuti bungaphiki ukuthi iqolo lizophuka. Kubonakala ukuthi hhayi impela ukucecela nguzethu kuyinto emjabulisa kakhulu. umankonyane umane wanyipha ebona uSifiso-ke esina kangaka, amsho bekade eqhathanisa ugele ukuthi eyi ndoda awuvazi usine kangaka ngesikhathi ushada mina. But anyway asikho lapho guys. uzethu-ke uke wathola naye ithuba-ke lokuthi-ke acule ugirl, wathi webabazali bami anikingekeleni ngoba ngiyamthanda ngasikhethela. Uthe esacula kanjalo amehla akhe ahlangana nomankonyane, yo guys, eish kwashintsha ukudla epletini. Wakhumbula kahle ukuthi untombo konje phela lo muzi azoyifaka kuwona-ke kunesitha sakhe esingaka. Eyi ugirl washintsha ebusweni, wancibilika njengerama, wayohlala phansi le khoneni esebona manje ukuthi yo waze wangena guys emzini la impela impilo yakhe khona ilenga ngokutini. Guys akupheli lapho, uthe umshado-ke usuphelile-ke uzethu wangena ekamereni. Semefika lapha ekamereni ugirl hhayi wamane walethelwa itiye uVusi. uVusi okubonakalayo nje guys ukuthi ayi cha uyamthanda ngempela-ke manje umakoti omusha kabhuti wakhe. Hhayi-ke guys, kwenzeka konke nje lokhu nje uzethu besephuma phela le emsamu eyothelwa ngenyongo ugirl, and kubonakalile ukuthi ish ngathi akayithandisisi-ke le process yenyongo, ngoba ugirl phela kasiyena umuntu othanda usiko. Kwale ngisho sebelapha esigcawini-ke sebephuza sekumnandi kunjeyaya. uSifiso-ke beloke njalo encomile ethi guys ngishada udokotela, niyabona kodwa ukuthi ngishada udokotela. Hhayi abangani bakhe bethi musuke usichomela phela nawe musuke usichomela. umankonyane njalo uthula ulalela. umankonyane inhliziyo yakhe yaba buhlungu mayebona uSifiso loku ekhuluma kanje ngaye uzethu. Washo ukuthi ma uyabona kodwa uSifiso kuloke nje uqalile umshado akakangibuki ngisho ukungibuka ungincintsha amehlo, akakalibizi ngisho ulibiza igama lami nakanye. Hhayi uzethu-ke nje uthe edabukisa kanjalo uma wakhe amnikeze ihagi. Kubonakala nje ukuthi la uzo-replace-wa, ayikhali ngasithembu la guys. uVusi-ke naye ukhombisa ukumthanda kakhulu uzethu okudlula yena umankonyane. Umlethele le nkomishi yetiye waze washo ukuthi mekukhona okunye okudingayo ungitshele ungifonele. Wathi uzethu hamba uyodlala la ngaphandle, ngi-right mina ungakhathazeki ngami. Uthe esehlele endlini kugirl waqala wabona ukuthi hayibo nayi reality is hitting hard now. Uyabona ukuthi hhayi impela sengathi useflathele kohlongwane impela akazozubeka umcondo wakhe khona. Hhayi wamane washisela ugirl, imvunulo yamshisa, lamshisa imvunulo. Athi sabathe uyayiwonya yamshisa imvunulo, wayiqaqa ugirl wayikhumula wayibeka eceleni. Hhayi wabona ukuthi still awukho umehluko, wakhala ugirl esekhumbula kahle amazwi-ke kadokotela uShobane esho ukuthi hayibo ama-test abuyile athola ukuthi kune-drug efakiwe laphaya edrinkini yakho girl. Ubani lo enixabana naye kangaka to a point ukuthi azafuna ukukudlisa-ke ushevu nje. Hhayi ugirl wamane wakubona kungcono afonele uMangcobo. Wafonela uMangcobo, uMangcobo wangalibamba ucingo, washiya i-voice note ugirl. Wathi Mthandeni, ngithi angibongela mnganami ukuthi ufikile namhlanje. Uyazi kube isibusiso ukuba khona kwakho nje kuyona yonke lento kade yenzeka la ekhaya. Yazi mnganami ngiyafisa ukuthi usala namanje. Wakhala uzethu wathi yazi mngani, ngazi ngempela angazi mngani ukuthi ngizowenza njani. Angikwazanga nanokutshela uSifiso ngale ndaba yokuthi umankonyana phela ungidlise i-drug. Yo kona ngempela yini le ngiyenzile mngani, ngenzeni ngempela mngani yo. Hhayi kodwa kulungile mnganami, ungakhathazeki yazi, ungakhathazeki, ngizoba right mina yazi, ngizoba right mina.
esho nje umbona ukuthi uyayiduduza ugirl, ayikho into azoba right yona. Uyabona manje ukuthi usengenile emlonyeni wengwenya and akusekho kuphuma ngoba phela khethile guys, khethile. And uSifiso sejabule kakhulu kabi ukuthi angaphinda aphunyuke uZethu manje. Usethelwe nangenyongo ugirl. La kube bekumele ashintshe umqondo, bekumele awushintshe angakangeni lapha emagcekeni-ke akokubheka. Manje nje ngenile khethile. Guys, akupheli lapho-ke. Ngale esibhedlela-ke okuhambeni iklinikhi. Impela hayi. Usengathi-ke uShobane useyimisele ngokuthatha over endaweni kaZethu. Usho kahle ukuthi ma ngizokutshela ukuthi ngizosebenza lekhaya mina. For isikhathi eside impela noze ningixoshe nina. Useyasho ukuthi hayi kulungile mntanami kona bengakufiseli lokhu. Bengifisa sengathi nje wena ubungaqhubeka uvula amaphiko akho ndizelele kude ukwazi kube namaphupho amakhulu la. Ayikho into eyenzakalayo la eklinikhi yethu. Uyama nje ugcine la ugcina khona. Akukho ukukhula lana. Hayi kodwa-ke still oba nenkanye-ke uShobane ngoba useyabona yena ukuthi kahle ungubhuti wasemakhaya impilo yase-Johannesburg ayimthandisisi kahle. Kodwa okunye ngaphezu kwalokho-ke ngathi ugirl uyayiqeda intombi inkosi yami. Nakho-ke manje usehalela-ke uNesi Thando. And uphuma kubani? Uphuma kuZethu. Angiphathi umngani kaZethu la amshilo lapha eGoli. Abona nje kuningi ngoShobane bakithi kuningi. Shuthi-ke ubonile uMetron ukuthi no. Sengathi kukhona ukushaya amanzi phakathi kwalabo bobabili. Like bayaxoxa, bayahleka. Uyabona nje ukuthi kunenhlantsana eqhamukayo. Ayike guys. Uthe sehambile undodana wakhe eklinikhi wasala naye uNesi Thando. Wathi awungitshele. Nase nijabula kangaka nini nobabili nina nendodana yami la. Kwenzakalani? Ningalinge ningitshela ukuthi nina khona into eqhubeka phakathi kwenu bawu-2. Wathi uNesi Thando wayikhuleka ma bengimfundisa nje ukuthi i-color coding yala eklinikhi njani. Wathi kuyoba kuhle-ke uma kunjalo ngoba thina asifuni abantu beze becabanga into eziningi. Kufika abantu abakhulu kabi lekhaya. Akumelanga uma befika la bebona sengathi akudlala amaceshelwana colleagues adlala wodwa macashelana la. Ayike guys, uNesi Thando wawathatha lawo magama waphoxeka kabi. Waqede lapho wazama ukuyihlehlisa-ke kuShobane. Shobane ubonile ukuthi ngeke. Uyayidistance manje ugirl. Wamvimba wambuza ukuthi kwenzenjani ngawe? Umuncu nje. Wathi hayi ngikhathele. Futhi-ke uyabona bekubhizi la ekhaya. Wathi noma kuthiwa kunjalo kodwa ngiyakubona khona into eshintshile ngawe. Wakhuluma kuNesi Thando ukuthi hayi uMetron impela uphefumula la endlebeni yakhe uyasho ukuthi akasuka phele kuyena uShobane. Wathi kulungile-ke uma wami loyo ngizalayo uzolungiswa yimina. Fika namhlanje ngiyakumema for idina khona sizomtshela uma ukuthi qhubekani phakathi kwethu sobabili. Hayi bengaphika yini guys uNesi Thando ebona kahle udokotela emlandela. Umane nje wafika ugirl eshaya ngisho istyle entshe ekhanda egqoke ngisho ingubo nje impela erevealayo ugirl icleavage. Sesuka lapho-ke wangena uMetron besafunzana ukudla okuphekwa uShobane. Hayi kwamane kwabheda-ke guys. Siyamazi sonke uMetron ukuthi unjani. Ngazwani nombhedo kanti futhi uyathanda nje indodana yakhe uyikhethela-ke amantombazane-ke like ama-Englisha nawo. Waqale nje waba nenkinga ngoZethu ngokuthi-ke kahle ubaba ozala uZethu kwakuyi-ex yakhe uMetron. Waphinde waba nenkinga kabi nophindile ethi unesi futhi kahle ongekho ngisho qualified so akamfanele nhlobo uShobane udokotela. So manje-ke mase sekuzoba uNesi Thando. Hi girl. Uzomane nje amkhwela dilike kuyena athi wena uphuma ngaraji athi wena this wena that njengoba nje namhlanje beshilo ukuthi kunobhuti ayezwana naye othela petrol guy ongekho nje ezingeni likadokotela phela wakhe onguShobane. Guys, bazali mabaye kukhethela abantwana abayeni nomakoti. Guys, abantwana mabe free ukukhethela ukuthi bafuna abani. Aphela lapha amazivela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazivela e-homecoming ngomhla ka-26 May. Ayike guys, uqhubekile umshado uZethu-ke umane waqhubeka nawo ngisho sazi ukuthi uMaNkonyane uke wafaka i-drug lapha edrinkini yakhe.